akusikudala ngisindisiwe ekhaya bakhonza namadlozi, so abahambelani nalesinqumo esengisithathe. Ngiphila njani-ke ekhaya ngoba la ngiyarulwa ngiyingane, kodwa futhi manje abekho kule nkolo le esengiyikhethile. Yo, what a powerful question, ST, yokuthi ngisekhaya, angakabi nekhaya lami, umuzi wami. Ngisekhaya, ekhaya abakholelwa kuJesu ensindisweni, ngenza njani ngakabi nekhaya lami. ST lapho I'm having the answer with some advice. Based to experience and stuff. Okokuqala ke ngifake into ethi umndeni awushunyayezwa. Kodwa umndeni uvezela inkambo. Ish. Yeah, ngicela ngibeke kahle. Okay. Umndeni awuvuleli iBhayibheli. Eish. Eish. Umndeni uvulela inkambo. Into oqala ngayikhuluma kulowo muntu ngathi ngiyacela ukuthi ukusindiswa kwakhe sengathi kungabonakala emndenini, ngoba inkambo iba yivoice yomuntu ekhaya. Once wageja inkambo, waqhubeka wakuhlaza, waqhubeka wabonakala ungashintshile kulezi zinto zonke zenkambo, ulahlekelwe yiphimbo ongakwazi ukuthi likhulumele. Inkambo speaks kumuntu osuke esekhaya.